Sanibonani wengane zakwethu ungizwe umlando kamchunu intombi semdabala ngasamqobo ngoba simthanda ivuma ivunyukele semelika abangisho obhama uyivumile umthatho obulaleni sizoza ligene izulu bathi ugadla kwezami into kuyakwazi nokuvika ngisemzini ngababa la ngizoshisa impepho ngizobikela okhokho bethu ukuthi cha bakwethu ngizo address nation manje ngapha 5 angisabi umuntu angigegeza umuntu anginendaba nje I'm addressing the nation tonight. Njengomongameli wamabhinqa ngithi cela ningilalele ngoba kusasa niyawukhala nithi nazitshwa kusasa niyawukhala nithi ukhona ongahambanga kahle sathula sibe singabaholi namanje ke ngapha 5 ziphekwe zimbili isijingi esebhecene sikaNsolosi akwazi ukuthi siphe savuta kuqala ngicela niqinisekise ukuthi you tune in either here on Instagram if you have Facebook go live ku Facebook wengizwe online uqinisekise ukuthi uyangilalela ungilalelisise futhi ngoba ngizobe ngibhekisisa ukuthi kwenzakaleni ngonyaka odlule wonke yini engasisiza sikulonyaka 1 lonyaka sibheke phambili siye phambili ngoba akusancoma umuntu manje akusancengwana asabiphoyisa asabisosha asabikhansela asabibani labo odla edwa labe nje ngaphuze kemisa asinendaba nabo ziyakhala manje.